Nikhumbule phela anginangane mina. Ungenaphi lokho uthona ngani? Okubuhlungu ngoba nalezi inkomo yikababa oyidayisayo udla imali nabangani zizophela nazo. Ziyehle sibayele. Ayisekho nje inkomo yikababa akade fuye kangaka ubaba. Imali yakhe idliwa thina sihluphe ngalutho anele. Leli fuba bakalishiyelanga wena kuphela. Wasishiyela ubaba usibhalile ezintweni zakhe zonke. Kodwa ngokuthi siyakuthobela ngoba siganile sinemizi yethu siyakwazi ukuzondla. Siyakucabangela njengengane kodwa uyaxhaphaza nje. Ngibingelele ngwamukele mbukeli weBlack Life TV. Welcome to another episode of Izinkinga Zomndeni. I am uMlangeni Magesela. Namhlanje ngibiziwe emndenini wakamhlongo la ekhaya. So sizibakhona mangibizile bathe khona into engahlangani kahle when it comes to siswabo nabo njengoba behlobene baba beingane zandawonye, but mina ngifuna ukuchaza into eningi. Niyazi ukuthi I'm not good with words, more especially mengaqhamuki from me. I always prefer ukuthi ngize kubona abantu bayichaze nje indaba basho ukuthi Magesela into esikubizele yini. Ngiyanibingelela ngiyanamukela kuBlack Life TV. Ninjani bosisi? Siyaphila. Ngicela nibingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi uba igama lakho nje nizisho amagameni. Sawubona bhodini niyaphila? Siyaphila thina la kwaNjomani. Sinenkinga nguNokukhanya wala ekhaya kwaMhlongo. So sinenkinga enkulu la njengoba sibize nina abaphathi balolu hlelo uthi sicela nizosisiza nizosilekelela inkingeni enkulu esibhekene nayo. Ngingathanda ke nodadewethu sisu ongilamayo ukuthi ayizisho igama lakhe. Igama lami nguPhumzile Mhlongo. Yini ningibizele yona ithandwa zami la ekhaya sixazulule nje thina yazi mase sifikile eBlack Life TV asinishiyini link sizokwazi senza sho ukuthi sinishiyani sizakele ukuze niphinde niqhubekeni bomndeni ohlangene futhi othandanayo. Dadewethu la nginenkinga ya ukuthi ngiganile ngishadile ngihlala kwami. Sengikhathele sithandwa sami ngize ngicela uBlack Life nje ukuthi nizosisiza ngesimanga sikadadewethu omncane ongafuni isithandwa sami ukusebenza la ekhaya. Sengikhathele njalo ngiyabizwa la ekhaya nangudadewethu uMamhlongo. Njalo uyangibiza usisongilamayo ke lo Phumzile. Uyangibiza nginenkinga zami kwami emzini nami ifamily yami nje ibhizi kakhulu usithando sami. So nobaba wasekhaya uyayinqaba manje lento yala ekhaya ukuthi njalo shuthi mina sengibheka ikhaya ngisabhekile umuzi wakhe. Nginenkinga kadadewethu omncane anele akafuni ukusebenza sisi. Sinenkinga ngifonelwa umakhelwane bayangitshela kunemfuyo la sikhuliswa ubaba thina kanzima. Ephantu ubaba wasiphilisa ngalendlela sisi. Si right empilweni. Manje sesishawa ukuthi sakhula saphila impela sesishawa ukuthi udadewethu omncane siyabambisana impela nodadewethu lo phakathi nendawo. Usidadewethu akafuni ukusebenza, akafuni ukufunda, washiya isikole kaMatric sisi. Sinenkinga ke manje yokuthi kodwa awuqeda uMatric. Akawuqedanga uMatric washiya kaMatric ukuthi inkinga yakhe yini sahlala phansi sazama sakhipha imali kuwona amafaka baba sishiyela wona. Ubaba unemfuyo la ekhaya uneyinkomo uneyimbozi. Udadewethu manje omncane usecabanga ukudayisa yonke into sifonelwa umakhelwane. Uyaphuza usisi. Ngeke ngamsola usisi ukuthi uyaphuza but ababona abantu kodwa uaction anawo uact angathi uyaphuza. Sisi sengithi asibize lolu hlelo lwenu mhlambe nizokwazi sithandwa sami ukuxazulula. Manje nami sengiyahluleka. Akafunanga ukuqeda isikole lo muntu. Ubhizi la ekhaya akafuni ukuthenga ukudla, akafuni ukusebenza. Njalo nje umdala manje uyohlanganisa ikhalenda sisi. Uyohlanganisa 30 years na 27 years ngibona. Ubhizi ke namafala ekhaya ufuna ukudayisa amafala ekhaya. Sithi asike simceleke kulolu hlelo lenu ngoba sele sinibona ngathi niyabasiza abantu. Ngiyabuza sithanda ukuthi nikhuliswa ubaba uma ukhona noma mhlawumbe washona sabancane kwenzakalani kuma? Umama washona washiya nje ngithi kwaku 2010 uma eshona emva kwalokho kwashona kwalandela ubaba. Ubaba ushona yini yena? Ubaba ushone it was 2019 eshona. Yo wena umdala. Mina ngimdala. Manje ngiyakuphoqa ukuthi every time ulebuza lento siphazamisa nasemzini wakho. Siphazamisa ngisho umndeni wami ubaba wakithi manje akasayizwa kahle ngoba manje sihlala sifika sizokhuluma naye. Unayo ingane usisomncane? Akanayo ingane usisomncane. Usisomncane mangabe sikhuluma uthi simxake ngani. Kanti thina vele sibuye simlethele namasaba ukudlo sisomncane kodwa sesiyabuka ukuthi sesiyakhathala nathi. Hayi ngiyayizwa indaba yenu. Ibhlungu kodwa futhi at the same time ngibona ngathi inkinga engalungiseka.
kodwa ngiyazi ukuthi nje kusibizile mawubona ukuthi ilungise wena uhlulekile kwakhuluma naye ngoba eminye imibuzo siyithole uthola umuntu bese nisibizile njengomndeni uzothi kanje uhlulwe yini ukukhuluma nami kusisomncane ke nakhuluma nje naye mhlawumbe passing nimtshela ukuthi hayi yini wenza kanje na kanje khona nike nakhuluma naye Sike sahlala naye phansi sakhuluma naye wathi asimnike ephansini asimxake ngalo yes bengithenga nami ukudla uthi uba ukuthumile ukuthi ukuthenge yena ikhona imfuyo yababa wakhe vela sho njalo uhlala nobanhlala noba uthona yebo yesihlala soba uthi yebo akahluphi ngabafana ulala la ekhaya Uyisho ulala la ekhaya kodwa nje akangazi nokuthi ngiyini bengikhuluma nawe vela athatha ngibhekisele ngase ukhuluma nontanga yakhe manje nginqena ukuthi ngimbeke isandla ngoba vele uzosuka ngibophe sengikhetha ukuthi ngibize usisi wami omdala ke sizozama ukuthi sikhulume na mhlawumbe uzozwa sazi shuthi nahle kahle imfuyo yababa shela nofuna ukuyiqeda ngoba vele athi uzoyidayisa ikhona ukhona umuntu ogada imfuyo yababa mhlawumbe okhokhelwayo osebenza la ekhaya ukhona yebo usemakhaya kodwa nje mase sefikile vele nje dedise kwasana athi nje into uzoyenza basifonele basitshene suke sizothina athi suke semsebenzini athi yena usuke sefika vele sefika neveni esezoyithatha into seyazi ukuthi vele sebenikeni imali naloyo muntu usuke sedayisana naye suke sizothini ke thina i-relationship yakhe usisomncane nobaba yimi kanjani Ubaba usuke wamthanda kakhulu uAnele sisi. Umthandi kakhulu wazi wamgibeza phe kwamakhandela. Ngalendlela ukuthi akasasazi ukuthi sokubani. Yo asingasimoshiki isikhathi imbukeli lapha ekhaya asivele simlanda usisi sihlale naye ayikhulumele yena ngoba yabo isade elilodwa vele alikaze lasebenza so sonke stories na basayida amabili so kulesi sikhathi ngalesi sikhathi la kaNhloko ngoba ukhona uAnele la egcekeni ngicela simthathe simlethe la naye ayikhulumele asho ukuthi yena uzizwa kanjani yini emenze sengafuna usebenza or uyasebenza osisi bahlangene ngaye asayizi Uzophela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola number 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungazebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukeli we Black Life TV I am Umlangeni Makasela sasiphinde sabuya futhi sila emndenini waka Mhlongo konjomane bathi hayi ngeke angivele ngathi ngcono ngoba sebeze bahlangana uAnele usekhona lapha phambi kwethu uyena uzosichazela udaba ukuthi lokho kusho sisibakhe kuyiqinisele ngakanani because mina Umlangeni Makasela ngizofuna ukuthi la kube nesixazululo yabo as Black Life TV menginesixazululo nje I'm done I'm happy I hope now uzojabula mesithola isixazululo esiphusile sawubona sisunjani Ngiyaphila sisi wena njani ngiyaphila sakwamukela kwi Black Life TV mina ngumlangeni wakaMakasela so ngicela ubingelele umbukeli lapha Black Life TV Ngibingelele kwi Black Life TV igama lami nguAnele Mhlongo Show Anele ngibizwa sisibakho la osisibakho la osisomdala lo angithi Yebo abese kuba uphumulo usisi wakho futhi naye yebo bangibizile la basethi nje ku Black Life TV abasesobasiza sibaxazulele inkinga le esibabhekene nayo bayakuthanda kakhulu kodwa ngifuna ukuthi kusho mina ngiyengithanda kube bona abayikhulumelayo from the horse's mouth ihlezi imnandi kakhulu sisomdala umchazela ukuthi yini inkinga yakho menze sisibize size la ekhaya Into Anele engenza ukuthi ngibikezela lolu hlelo ubhalele lolu hlelo inkinga esibhekene nayo mayelana nawe ukuthi dadewethu omncane awufuna ukusebenza wayeka isikole sikuzama sikufundisa wangafuni ukusithobela kuze kufika la ekuthenini ngizengicela uhlelo lolu ukuthi silizosixazulula isinkinga sisi kumayelana nani wena ungafuni ukufunda ungafuni ukusebenza ngakuzamela umsebenzi wathini ngikutholela umsebenzi wanqaba kwathi usemncane kabi ukuthi ungasebenza uma ucabanga sisi nje obukhulile manje uyohlanganisa ikhalenda uyohlanganisa 30 years phela manje eminyakeni ezayembili awufuni ukusebenza uzophila lempilo kuze kube njani sisi ngicela uyikhulumele nje phambi kwabo osisi lapho Hayi angisiboni mina isidingo nje sokusebenza la ekhaya kunemfuyo ubaba washiya nemfuyo manje ngisebenzeleni naso nje isikole angisiboni siyangilibazisa
khona imfuyo. Baba sifundisa ukuthi kuphilwa ngeenkomo la ekhaya, kuyadayiswa. Nami-ke ngizokwenza okwakwenziwa ubaba. Mina uyezwa-ke usisi wakhe. Mina angazi-ke ngizothini, angazi into engizoyikhuluma nawe ngoba manje noma usukhona abantu. Awusiboni isidingo sokusebenza sithando sami. So imfuyo wena yithi indima oyidlalayo kuyimfuyo zala ekhaya ngoba phela nayo imfuyo ufuna unakekelwe ile bikhula. Yabo? Noma kuthiwa ayidayisa mhlawumbe fanele kwenze sure ukuthi ziyazala futhi uyayinakekela yiphi indima oyidlalayo ke. Njengosisi omncane wala ekhaya kuyinkomo nje. Mina ngenza sure ukuthi inkomo ngiyayisa kwidiphu. Ngenza sure ukuthi ziyajova. Yebo sisi. Naleli khaya nje ulibona linje yimi o responsible. Ngiyayiqina bona bakuphi bayasebenza bo. Makhona into efika ifikela kumina ngani. Ingakho ke mina ngingasebenzi ngoba nami nginendima engidlalayo la ekhaya. Ngokwakho ubona ukusebenza lokhu kati inkomo kona umsebenzi onawo. Yebo. Ubona ukuthi asikho isidingo sokuthi usebenze. Yebo, nomfana oyilusa inkomo ngiyamenzela umphako. Yebo. Umgadeli. Umgade mhlawumbe bamenzela ukudla efikile nani. Yebo, ngimkhokhele futhi. So nje ukhulu samncane awukazi ube nje nephupho lokuthi musumdala ufisa ukuba yini? Angifuni uqamba manganginalo iphupho. Lale yini sithando sami? Ngangiphupha into eyiningi, ngangifisa into eyiningi ngempilo yami. Awusho nje ukuthi usithanda. Ngangifisa ukuba i-social worker, ngiphinde ngifisa ukuba i-paramedic. Okay. Nice. And then wonke lawo maphupho awabona ukuthi mhlawumbe sangawafeza usuphumile lapho. Hayi angisekho kubona. Sengikade inkomo, ngidayisa inkomo yona ndlela engiyiphilela ngayo. I-relationship yakho nobaba injani? Wayithini ubaba emhleni nobaba uthi mhlawumbe usisi babengazi ukuthi yini nanixoxa, yabo? Yini nje yenzeka between you and ubaba? Ubaba sasithandana kakhulu nobaba, sasiclose. So ngangihlala ngihleba nobaba, ngamtshela ukuthi angisiboni isidingo sesikole, kodwa yena wayengafuni ngibe i-drop out. Wayihlala esho ukuthi sisi lo mntanami Anele. Elinye igama nje bengibiza ngalo sisi lo. Aphinda athi Anele mntanami yazini. Ngiyathanda ukubona nawe uphumelele njengezonke ingane. Yebo, nami ngangifisa impela kodwa ngabuye ngabuka ukuthi isikole sizongilibazisa. Ngoba naye ibhizinisi usulibonile. Yebo, ngangifunda okuningi kubaba. Ngawe ngazi inkomo. Yebo. Osisi bake bahlala nawo wabachazela lento ngichazela yona ukuthi wena usibona isidingo wakhuluma mhlambe kahle yabo ngendlela enenhlonipho ubachazela ukuthi bosisi nami ngenza 1 no 2 boni lokho ukuthi kuya add value entweni yala ekhaya emndenini. Hayi osisi ngabe ngiqamba mangithi khona abake bakusho kimi. Ngiyaqala nje konke sakhuluma nawe sahlala nawe phansi. Wathini? Wasithatha wasibhekisana wathi wena nje usibona isidingo sokuthi usebenze ngoba ikhona imfuyo kababa. Awusazi ngisho ukuthi siyini. Mesikhuluma nawe nje uvela uphuma usiphendule. Enkulumeni zakho nobaba wayewakusho ukuthi ungabahlonipha abantu abadala like osisi bakho because badala phela osisi bakho. Hayi ngabe ngiyaphosisa. Ubaba engifundisile impela ukuhlonipha kodwa nje ngibuka ukuthi sikuphi isidingo sokuhlonipha osisi abadala. Ngobani sisi? Ngoba nginaleyo nto ukuthi badala kodwa nje kokunye abakwazi ukungi-approacha kahle. Yebo. Yiphi approach mhlawumbe osubuyilindele kubona engakwenza ukuthi ube right? Hlale bengithethisa. Abakwazi ukukhuluma nami kahle ngomoya ophansi. Njalo manje umuntu mayengithethisa nami ngizokuthetha phela. Mase ube ngathi ngihlaza kanti umuntu ngimtshela amaqiniso akhe. Sokuyini iqiniso lakho umuntu womtshela lona? Noma ngike ngithi nje yini enibona ngathi unibhekisa le enibona ngathi ile nkulumo lekhombisa ungahloniphi from uAnele? Ndithanda sami uyabona lokusukuma siphebeze nje aphebeze mayikhuluma nathi angasiniki inhlonipho ukuthi azothe asibonisane ngendlela ngoba phela okusalayo igcine nemncane ubheke thina makuvela something la inkomo yikababa wakhe uzophika phi uzofika phi nazo zizomenzela lezi inkomo yikababa wakhe khona manje makuthi ugolulele phansi izomenzela inkomo ngoba vele kudingeka thina empilweni yakhe yabo ile ndlela nje asithatha ngayo masikhulu masibadala engasiphathi kahle. Ngizwile la nithi uyayidayisa neinkomo kuyiqiniso lokho? Yebo kunjalo uyayidayisa. Unabantu nje bakho sivela qhamuka. Imalini inkomo Anele? Inkomo iyodwa ngidayisa ngo 25,000. Oh ngiyaxolisa. 25,000 iyodwa. Okay. Nakhona ngiyakukhethela inkomo yakho. Inkomo sezabiza ngaka? Zileyo mali nje vele noma wena yakho nje lelo nini? Hayi eyami nje engisho. Bayithenga abantu. Yebo namandla nje uyayithenga futhi ezinye imali sithanda. Ezinye ngenza sure ukuthi
nginake ekhaya ngiyithenga igrocery. Ngiyawathenga ama-cosmetic ami. Umfana ngiyamholela ngayo leyo mali. Enye ngithenga imithi yey'nkomo nemijovo yey'nkomo uma khona egulayo. Yebo. Dadewethu uke washo la ukuthi yena Anele ngiyamlethela nokudla la ekhaya. Yes, siyakuthenga nje. Nangethi uthenga ukudla kanti Ayikho lento ngiyezwa nje kuthiwa khona indoda ayitholile udize emadodeni. Ayikho nje lento ayisho uqamba amangakuhlaza cwe. baphikisana sibakho naleyo nto. Athenga igrocery. Leyo ngigcine ngifike nayo ngenyanga edlule awusakhumbula ukuthi ngagrosela. Ungifonela uthi ucela igrocery ulambele. Wawusuyenzeni imali yenkomo ekababa? Hayi, kuleyo ke sahamba nabangani. Masihamba nabangani sayophuza. Hayi Anele aliqonda ulimi. Wena uthe uyayithenga igrocery. Usisomdala uyakubuza ukuthi le grocery asoke lethile uyenzani? Ngiyayidla. Lidla kanjani? Ngiyahamba nabangani, ngiphuze kokunye ngihambe nesoka. Siyikhiphe. Isoka lakhe aliphi imali? Yebo. Indaba? Ngoba nayo nemali yangipha. Siyaphana. Mhlawumbe ujwayele umfana kananje Kuyadepend ukuthi sibangiphe emalini mase nami ngiyamupha. njengoba umuntu ayisinkomo nje uyi-25,000 umupha malini mhlambe lapho? Hayi ngimupha u-3,000. Wow, abafana bayabusa kayo. Okubuhlungu dadewethu, okubuhlungu sisiwami. Okubuhlungu sisiwami ukuthi leli khaya lesilibona ngathi liyaphela nje liyanokushabalala liyaphela nje ngoba eziningi izinto ezikababa la ayishila sayitholi asiyiboni. Mina imbuza yaphela. Uyasiphebeza nje akanasikhathi sokukhuluma nathi. Anele. Bahlukumezela nosisibakho abadala because awenzi kahle. For the fact ukuthi uthatha imali la ekhaya uhamba uyipha abafana bawayifundisile usisi wakho lo mdala uganile anikaze nixoxe nje mhlawumbe ukuthi nimkhulise njengomuntu esifazana ukuthi izinto nibalekile. Siyakhuluma naye akukho singakhuluma naye sisi. Akukho ayizwa lengane asazi ukuthi kanti wayifunzana ubaba. Ngaphela thina ubaba besikhulisa ngendlela eqondile ubaba benomthetho bekuyikhaya nomthetho leli. Angazi ubhembuluka wenzani uAnele mayenza nje. Kanti ke mina sisi ngiyaphuma kuyena ngiyaphuma nje empilweni yakhe. Anele ubaba uncabanga la khona iyajabula ngoba sekuthola ithola ithuba nje yakubuka wenza exactly lezi zinto ubaba ayifisa uzenze. Akajabule. Pho indaba uqhubeka kwenza into ebhedayo ukwazi ukuthi ubaba ngiyazi ajabule la ukhona. La khona. Ngoba ngiyazazi ukuthi ngimncane nginosabazo. Umncane neminyaka mingaki? Ngina 26. Ima umuntu ona 26 emncane. Awuna maphupho nje akho sithando sami. Asekho isidingo ukuthi ngiphile impilo yamaphupho ami. At the age of 26 awusibona isidingo? Angisiboni ikhona imfuyo. Imfuyo lo idayisayo ipha abangani uhamba uphuza nabangani uGroove uhambe nendoda uphinda 3K. Yazi khona abantu abasebenza abahola u3K besebenzile inyanga yonke. Inyanga yonke. Yokudla yakuthatha ngibisa abangani la akudle nabe sesithi siyafika izinto ziyashoda athi yena ke yangathosa emini behleli. Thina sowe sikuthekele ukuthi kulasting. Nikhumbule phela nginangani mina. Ungena lapho lokho uthona ngani? Okubuhlungu ngoba nalezi inkomo ikababa oyidayisayo udla imali nabangani zizophela nazo. Ziyehle sibayeni. Ayisekho nje inkomo ikababa akade fuye kangaka ubaba. Imali yakhe idliwa ithe thina sihluphe ngalutho Anele. Leli fu baba kalishiyelanga wena kuphela. Wasishiyela ubaba usibhalile ezintweni zakhe zonke. Kodwa ngokuthi siyakuthobela ngoba siganile sinemizi yethu siyakwazi ukuzondla siyakucabangela njengengane kodwa uyaqhaphaza nje. Kuhleke ngoba sisi niyabona inkinga esibhekene nayo. Anele umdala uyazazi ukuhlaza nengane. Hayi shame ngiyazi mina. Hayi kuhlaza ukuthi ukuhlaza wena ngane. Hlaza Anele. Hlaza wena. Ungagcina wena siyalibeka ulibeke nawe. Ugudinga lapho nje kuphela. Uphenduleke qha. Hayibo Anele indlela ehlaza ngayo. Simbekisana. Mana Anele. Osisi bakho uyabahlonipha. Uthe kumina indlela abakhuluma ngayo yenza ukuthi wena uphendule ngendlela ophendula ngayo. Njengamanje mebethule ola lonke. Kukhuluma mina nawe. Yini yenza ukuthi Anele ungabahlonipha abantu abadala? Ususikhathi nganani nendoda yakho lo 3,000? 2 years. Nale kade before 2 years nawe imali. Yebo kunjalo. Indaba baphelana abafana imali. Uyadiza. Imali kababa.
Sigwili la ekhaya phela. Ingoba akaze ayisebenza. Akabazi umzimba bayo ukuthi itholakala kanjani. Hayi ba. Hlaza lengane. Kakhulu. Mina ngizophuma nje empilweni yakho sisi. Ngizophuma kwangempela. Seki-right. Ufuna lokho? Anele, ufuna abaphumo sisi bakho? Mabethanda. Uyazwa. Ayizwa. Ngegrosa nje mina ngisayithenga ukuthi ike kuba ngiphatha isikhathi. Mina ngiyagcina nje la ekhaya, ngiyagcina namhlanje. Uthenga ukudla kungalast ungashayi ngisho umhla 15. Anele umncane kanjena nje usuwenza ukuthi umndeni ufe. Ubaba wakho angajabula yini? Awungamthandi nobaba wakho? Ngangimthanda. Phoma umthandi baba wakho indaba ufuna ukuthi osisi bakho bangangeni la ekhaya bangahlali ngokuthula emzini ngababa wabo nabo njengawo. Uyanqena yini ukuyofunda Anele? Ngoba ikhona imali ekhaya. Anqeni. Awuboni ukuthi kubalekile ukuthi ukwenze lokho? Because into ikababa yabona yonke lento oyikhokhelayo isangaphinde ukhonzisa umdala kunawe. Uphumzile angakwazi ukuthi angithi akwenzele leyo nto. Yes. Akhokhele nje ubusho wena ukuthi ukhokhela umuntu ojova inkomo yonke lento enziwe inkomeni engayazi mina wena uyayazi kulungile ke kuhle ukuthi wazi ukuthi ekhaya kwenzakalani ukuze lingafi iphupho lika baba wena usakhona. Kodwa lakho iphupho Akanalo. Nabafana nje. Hawu baphambili. Lapho uhlakaniphile esikoleni. Lapho uhlakaniphile esikoleni. Hayi. Ngisho makhelwana nje abasamthanda, basifonela zonke izinsuku. Basitshela ukuthi ayihlazi nganyakeni, yenza iJacken House la emzini kaBabweni. So thineke, ngami useke wangibophisa nje. Useke wangibophisa ngisho ungibophisa wangifakela amaphoyisa. Ngimtshela ngimdiscipline akalaleli lo. ayafaka wena amaphoyisa emndenini Anele. Nakufanele Yes. ukuze uxazulule inkinga. Ezanza amadoda nje Anele, ngoba wena ufuna amadoda nje emzini kaBaba. Hayibo. Hayi bakhe. Ukube uyofika yaphi? Sengifisa abe nalezi inkomo seyiphelile ngibona ukuthi Ngiyacela. Zizophela futhi. Sezingaki manje? Zazingaki mhlawumbe siqala lapha? Zingaki manje inkomo zala kini esibayeni manje? Kwaphela wena ozaziyo. Sezutheni. Zazingaki? Hayibo. Baba wena inkomo engaka. Zaziningi ubaba washiya umhlambi weinkomo. Zaziningi inkomo. Aziyaphela lo 10. Hawu. Phela manje. Wazwangiphoxa Anele. Umuhle usamncane okungijabulisa ukuthi osisi bakho bathi avuhlakaniphile. Phezulu kwakho konke lokho wena ubona ukuthi ingcono ukuthi ubulala umndeni ngalomqondo wakho okuhlanipha. Buphi ubuhle la? Mina ngibonde ubuhle webemuhle lo. Udlala abafana nje lo. Hawu. Anele. Siyabonga ngoba nengane ayikabi khona. Mhlawumbe kube umthwalo wethu. Ngakutshela. Mina ngingeni. Hayi nama ngingishimi uyayibona. Ngihlangana. Uyayibona. Anele bathanda osisi bakho uyathanda nje abehluthuke kanje. Uyabona kodwa uthi izathu ukuthi bahluthuke kanje ngawo? Yeah. Awufisa ukushintsha ube umuntu onekusasa naye liqhakazile naye enza ubaba wakhe lalele khona abe proud of you. Ngiyafisa. Awukwazi ukuyibekela leso sithomo ungakwazi ukwenza lokho ushintshe indlela yakho yokwenza. Ngingakwenza. Uyalidinga usizo mhlawumbe? Yeah. Umuthi uphuza kanjani? Uyi-hard drinker noma uyayiphuzela nje noma Ayi ngi-hard drink. Ngihlale ngiphuza. Mangaba nemali nje ngiyaphuza. Yes. Ngicabanga yini lesuki ikstressa kangaka ukuthi uphuze kanjalo? Angifuni uqamba manga siswela kwashona ubaba angazi ngihile. Angazi. Inkinga yaqala lapha. Ngoba utotosekile. Kakhulu. Utotosekile ubaba wakho. Kanti sasingeve sihlangene la ekhaya. Sasingeve siphila impilo emnandi. Kwaba kushona kwabazali ayasishintshela ingane. Hayibo. Hayi, yasishintshela ingane. Kodwa ngicela nehlisa umoya thandwa zami osisi abadala. Ezinye izinto zenzeka kanje uthola ukuthi ingane ngempela not as grieve ngendlela efanayo, yabo? Kwesinye isikhathi omunye umuntu uthi mekwenzeka into kube nendlela yakhe ukuthi adlule kuyona. Ake sithi mhlawumbe yakhe ukudlula kulesimo sika baba iyona level amenza wakuhlaza. Angisho ukuthi kuyikona. But nami ngiyacabangela because nami I'm not an expert. Kodwa thina kwi Black Life TV sinabo abantu abakwazi ukuthi basize, abakwazi ukuthi bahlale nawe phansi bakusize uze ube right to recover. Because at this point rather angiboni ukuthi uAnele ubhede ngaleyo ndlela. Isenzo sakhe siyabheda. But yena ngiyabona ukuthi usangalungiseka. Khona esinye isikhathi uyahamba emizini nabantu uthi yabonisa makhona ukuthi ngeke salungiseka la. Sokusiza inkosi ngempela. But kwelesimo saAnele usangashintsha, ngithi Anele usangashintsha. Yeah. Usangakwazi ukuthi ube ingane uhloniphe osisi bakho,
wehlise lonke lolu lako bose sibakho badiniwe and ngifuna ukukutshela ukuthi mudini abantu bakini abakhona abadala yonke into yakho uzoyithinta lebo ushintsha amadoda uthi uyeza amadoda omncane athi ngeke alungelwe yilutho akukho futhi ulungu because wonke amadoda uyawathenga kahle kahle when you are giving a sign of ukuplease abantu people's pleaser so ukuze abantu bakwamukele kuleyo ndawo ufanele ubanikeze yonke into abayifunayo this is why udiza ukudiza lento oyenzayo umuhle sisicela uvuka uyithathe yezo ngicoqala nje ngiyafisa from the bottom of your heart angifuni usho ngoba kusho uMagasela yezo uyayibona ukuthi lento kade uyenza uhlukumezo sesibakha ayikho right from inkomo engakwazi nokubalekela kade ezumhlambi kushona ubaba sekusele zu10 yabo uzogcina kusele yodwa mase kusele yodwa uzobe usuyisola mase kusele yodwa lophila ngane ke kwayena obese sidinga mina ngoba engasekho eduze kwakho hayi bandla Anele uyayibona ukuthi ku wrong ngithi yebo ngiyayibona ngicela uxolise usisi wakho ukuthi uyayisola ngempela before thina as Black Life TV sikufunela usizo ayi boss sibambaka ungaqali ngo ayi ngiyakukhuza ke ibe ingane nje ngicela ukuthatha leli thuba unepho nje ngayikho lo ngicela ukuthatha leli thuba boss sibadala nginiswile ngiyazehlisa ngokukhulu ukuzithoba ngiyaxolisa ngizoyishintsha indlela zami nizizwa namkholo angimkhulu hayi nama ngimkhulu usehlule anele uhlule hayi ngimkhulu uzoyeka mina mangithembisa uzoyeka ukufaka amadoda la endlini uzoyeka ukufaka abangani la endlini uzoyeka ukwenza iJacken House umuzi kaBaba yebo ngizoshintsha manganjalo sisingabonga kakhulu ngakujabulela lokho nabo makhelwane bayangitshela ngisoxhumana nomakhelwane mina anele mangabe ene uqhubeka nalempilo oyiphila usisi mina ngiyaphuma eduze kwakho and okuwesi angincengela utho lwa la ekhaya ngaphuma vele wangitshela futhi wena washo wathi ngishadile anginasey la ekhaya ngitshelo wena umncane kangaka wathi ngishadile nginomuzi wami ngiphume vele endabeni zala ekhaya kwaMhlongo kulungile bana kulungile bana wena uthini ku Anele ngoba exolisa nje omkhulu hayi angakamkhola kodwa ngizobona ngezenzo zakhe ukuthi zithini ngikholweni ngizoshintsha ngizobuyela nasenkonzweni ngisonto amen isikoleke uzokwenza njani ngazo ilokhu izifundo zakho lezo wayifeyila ngizobheka ko matric upgrade good singajabula kakhulu ngakujabulela impela ke lokho yabo Anele ukuthi awumombe kakhulu udidekile nje kodwa iBlack Life TV bakhona kochwepheshe babizwa ngochwepheshe abantu abakwazi ukuthi bakuloleke umqondo hayi ngobuhlanya kodwa ukuthi benze nje ubone mhlawumbe awukwazanga ukuthi ubhodle kahle emva kokushona baba uzokwazi ukukhala ukhale abokhiphe lento le kuthiwa ilamba lehlala la ukubona mozanga ukhala ukuthi ikhala ule bungakhali kuzokwazi ukuthi uyibhodle leyo into emva lokho bese uqala impilo yakho kabusha uxole nje bese uxolisile sesibakho nabo I hope nizokwazi ukuthi nimxolele guys umntwana nje banisho as much as esekhulile kodwa usayingane sonke sifunda ngamaphutha kwesinye isikhathi and isinyathelo seneni sithathile ukuthi nisibize sibe la ekhaya I think isona sokuqala nje sikuhlakani ngoba obvious going forward ngiyathemba ukuthi umndeni uzobuya ubuyele esimeni nithandane nibahle nje ni right and la ekhaya nje ngibona kumndeni o right ukuthi phela bonke imizi nje obivaliwa sikwazi ukubona kwenzalani ngaphakathi until nina nisibize bese siyabona ukuthi hayi ikhona indaba la Anele ngiyajabula saswami ukuthi uyithobe phambi kwami uhloniphe noma ungakhombisa uhlonipho sesibakho kodwa ngiyabona sikehla manje iconzo uyabona sikubalekile bahloniphe nje ubuhlonipha mina yes ungabahlonipha abantu bangaphandle kanti ekhaya awukho awuyena umuntu right yes yebo sisi ngiyakuzwa nizizwa kanjani ngithanda sizizwa nje singlathi sisembeni ukuthi konke kuzohamba kahle hayi siyabonga kakhulu sizo lwenu laba Black Life but nje mina engikufisayo nje ukuthi siphinde sibuye niphinde nibuye mina ngisanidinga sithi kumnika isikhathi ithutshanyana mhlambe inyanga noma 2 months simbone ukuthi ushintsho unalo yini uyalwenza follow up yes kodwa nje ngiyathemba ukuthi mengathola le counseling mhlambe futhi nani nayidinga who knows yabo uma sesithole mhlambe umuntu ozothi anibhekelele njengomndeni nihlale phansi and talk nikwazi nani ukuthi menimxolela nimxoleli ngoba yini ixolisile nayixolela nani for not understanding her ukuthi behavior yakhe iqhamuka kephi yayibona leyo nto siyabonga kakhulu Black Life TV ukuthi sikwazile ukuthi sinikeze usizo osukela namhlanje so yenze follow up njengoba sicela sisibone ukuthi Anele right mawukuthi izinto phinde libuyele esimeni then Anele ngizobe ngasakubunga ibuko
Yabo ukuthi I'm a nice person kanjani. And nje mina ngiyakuthanda ngikubona ingane right kodwa nje ubusho nawe ukuthi kwesikhathi ungahili kahle kwenza ukuthi ugcine wenza into wrong. Izoleke nambukeli weBlack Life TV udaba la kwaMhlongo balibekile la obala ukuthi nani ibukele. You can leave ama comments lapha yana sibone ukuthi singamsiza kanjani uAllen na mebuka lapha podcast uzothi meyibuka athi hawu kaye ngasizwa kanje akwazi ukusiza nabanye abantu because at the end of the day if you hurt people hurt others. So the best way you can do ukuthi uhile uthande ukuze ukwazi ukuthanda abanye. Thank you so much for your time. Ngiyabonga kakhulu emndenini la ekhaya. Mina uMlangeni Malikasela ngiyayidede inkundla. I'm out. It's the Black Life TV.